Kube isikhathi esinzima emndenini izohlonza izidumbu zabathandiweyo bayo njengoba uMnyango Wezempilo eFree State uphothule uhlelo lokuhlolwa kwazo. Imindeni ithe kubuhlungu kakhulu ukuthi abathandiweyo bayo bebeyozijabulisa kanti bazohlangabezana nengozi. Ukuhamba kwakhe ukuya eThekwini bebehamba njengomama bethi bayoyijabulisa bayokwehlisa ukukhathala kanti ingozi izovela besesendleleni. Kubuhlungu kakhulu sizomkhumbula umntwana wethu ngoba besimthanda kanti futhi naye esithanda. Osinde kule ngozi uthi bebezijabulele etekisini emva kwalokho akakhumbuli lutho okwenzekile. Sihlela uhambo njalo ngomfumfu ukuze siyophola njengomama baseVirginia. Lokho kwenzekile angazi ngithini. Ngibonga uNkulunkulu ngoba angazi ngiphume kanjani kule yakhumbi. Umshayeli wetekisi elimbandakanyeke kule ngozi uthi uzamile ukuvika iloli kepha beliseduze kakhulu. Engikubonile ukuthi uma sisahamba endleleni iloli belihamba ku slow lane, mina bengihamba ku fast lane. Futhi bengingayiboni le loli lapho ebikade ime khona. Kanti izoma endaweni enyukelayo. Uma sengisondela eduze, ngibonele liloli lihlehlela emuva kithina, yashayisa nekhumbi kanye nenqola. Abantu balimala. Ize yama ngesikhathi ivinjwa unqenqema lomgwaqo. Uphenyo ngembangela yale ngozi luyaqhubeka.